Ngiyabingelela abantwana benkosi. Ngicela futhi-ke ngithole ithuba-ke ngikhulume le ndaba kaShembe nomNazaretha. Namhlanje inhliziyo yami ifisa ukuthi-ke ngikhulume namaNazaretha uqobo, wonke nje umuntu oyibiza ngeNazaretha. Njengoba siphuma enyangeni kaJulayi, siphuma enyangeni yomhlangano esawenzela uShembe, ngifikelwa umuzwa wokuthi kungabe amaNazaretha asahamba ngayo nendlela kaShembe. Uma ngabe engahambi ngendlela kaShembe, kungani amaNazaretha evumela omubi ukuthi awakhiphe endleleni kaShembe? Ngifisa ukuqala la ukuthi uShembe uNkulunkulu akambizanga kamnandi. Akambizanga kamnandi futhi akabizanga umuntu ohlakaniphile noyisazi noyisifundiswa. Ngiyakholelwa ukuthi nawe uShembe la enhla ebizwa wazibuza ukuthi why me? Kungani kube yimi okufanele ngenze lo msebenzi onzima kangaka uNkulunkulu ayemthuma wona? Bantwana benkosi, umlando wethu sitshela ukuthi uShembe wabizwa kabuhlungu. Okunye kwakho okwambiza ukuthi afelwe abantwana bakhe ngenxa yobizo lwalombiza. Ziningi igameko ezibalwayo ezamehlela uShembe ukuthi abizelwa kulo msebenzi. Omunye kwawo kwaba ukuthi ashiye umndeni wakhe ungenambheki, ungenamqaphi, ekubeni kuyena uprovider, kuyena i-security yefamily, eyiyo yonke into emndenini nakumzali wakhe ngoba uyise wayengasekho, unina wayesaphila. Kubantwana bakhe, kumakhosikazi akhe, umndeni wakhe wonke including unina. Kodwa kwadinga ukuthi ahambe awushiye ngaphansi kwezimo ezibuhlungu la eya khona engazi umuntu ukuthi uyaphi. Kungakho umuntu aya kuye ehamba nje ehlwathiza, elalimfanele negama lokuthi kuthiwe uhlanya. Ngoba ngisho unina kuthiwa wathi impela nakho ngigulelwa ingane yami, ishiya abafazi egcekeni nezingane zincane. Iya la ungaziwa khona futhi nalento okuthiwa uyayihambela mayethi uyayichaza akekho oyizwayo. Uyena kuphela uShembe nezwi elalimbiza abebazi ukuthi yini le eyenzekayo. Ngangcono bekuthiwa wasuke eNtabazwe, wasukela ukuthi uyokwenza ibhizinisi eNatali ukuze ondle iy'ngane zakhe, kodwa cha, wasuka nje. Futhi akukho sivumelwano ababe naso noNkulunkulu ukuthi njengoba ehambe eshiya iy'ngane zakhe kuzokwenzekani ngomndeni wakhe. Lokho kukhomba ubunzima uShembe asuka ngaphansi kwabo ezokwenza lo msebenzi wobuNazaretha, elalela izwi likaNkulunkulu. Kunesihlabelelo la engasazi namba abantu, wangibiza ngezwi lakho ngasuka ngakulandela. Ngashiya konke ngezwi lakho ngasuka ngakulandela. Ngashiya inzuzo ngezwi lakho ngasuka ngakulandela. Sikhona isihlabelelo esinjalo la ebuNazaretheni ozwa ubuhlungu uma usifunda noma usihlabelela ukuthi into usizi ayebhekene nalo eshiya izinto eziyigugu empilweni yakhe, ey'shiyela ukuthi uza la athunywe khona uNkulunkulu. Umbuzo omkhulu usekuthenini kungani uNkulunkulu kwadinga ukuthi aze athume uShembe? Wayemthumela ukuthi azokwenzani? Wayemthumela ukuthi azokwenzani? NgokukaShembe mazethula yena uthi wayezobutha indlu kaDingana noSenzakhona echithekeleyo, ayibuthe ekuchitheni kwayo. Usho njalo emthethweni weSabatha, emthandazweni weSabatha. Uthi
uthunyelwe ukuzobutha indlu kaDingana noSenzangakhona echitekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Kwakungani? Yayichithwe yini? Yini le eyayiyenza eyayiqualify ukuthi kuthiwa ichithekile? Ngoba masizwa umlando abantu babe nemizi, beney'thumuthumu zemizi, beney'nkomo, benemfuyo, benayo yonke into, belima bengalambi. Kungani kuthi ethi uShembe yayichithekile? Ngiyacabanga ukuthi sonke singamaNazaretha kufanele siwubuze lowo mbuzo ukuze sizibuze ukuthi indlela esihamba ngayo kuseyiyo yini le uNkulunkulu athuma uShembe ukuba azoyenza. Kuseyiyo yini? Uma kungeyiyo, why? uShembe mayethi yena wathunyelwa endlini kaDingana noSenzangakhona uzoyibutha ekuchitheni kwayo. Ngesikhathi lesi uShembe akhuluma ngaso ngaphambi bafike, abantu babe nenkolo yabo, abantu abamnyama babe nenkolo yabo, bekholelwa emadlozini noma bekholelwa kwabadala ukuthi impilo yabo iphethwe abadala babo. Uma umuntu omdala, uyise noma unina noma umkhulu noma ugogo efa ehamba emhlabeni, bakholelwa ukuthi uyaphenduka, babekholelwa ukuthi uyaphenduka lowo muntu, kube uyena obagadayo, obanzela izinto. Ma kunokuhle bakunikwa uyena, ma kunokubi kwenziwa ibona. Babe naleyo nkolelo abantu abadala, bebahlabele, behlaba. Ukuhlaba lokhu akuyona into okuthiwa yaqala ngoba nakho sekuthiwa kunenkolo. Babehlaba abantu abadala, behlabela laba bantu abadala babo, ukumamema, ubacela ukuthi babenzele izinto noma ukubonga ezintweni abazenzelwe bona. Babekholelwa ukuthi abadala babo bahlala ey'bayeni. Ma kunento afuna ukuyikhuluma, ahamba ayoyikhuluma esibayeni, or ma kunento fanele endlini angenhla oshisa impepho. Izinto lezi ezazenzeka uShembe engakafiki. Izinto ezazenzeka uShembe engakafiki lezo, inkolo abantu ababeyikholwa. Umbuzo usekutheni, uma ngabe leyo nkolo yayi-right, kungani uNkulunkulu wadinga ukuthi azathumele uShembe ukuthi azolungisa ukukholwa kwabo labo bantu? Uma ngabe kuya ngokuthi uShembe wakhishwa ezulwini, wakhishelwa ukuthi azolungisa ukukholwa kwalabo bantu ekubeni ukukholwa kwabo ku-right, kungani-ke kwadinga ukuthi uShembe azafike azolungisa ukukholwa kwabo uma ngabe ukukholwa kwabo kwaku-right? Njengoba kade ngisho ukuthi wabizwa kabuhlungu kanje ngendlela eyiyona. Why he had to undergo such atrocities and such traumas? Uma ngabe inkolo, abantu abamnyama laba bendlu kaDingana noSenzangakhona ababekholelwa kuyona yayi-right, kungani kwadinga ukuthi kuzophuma uShembe ezulwini? Siyazi ukuthi nakwa-Israyeli kwaze kwakhishwa uJesu ezulwini ukuthi azobuyisa indlu ka-Israyeli elahlekileyo, ingoba basebeyishiyile, bewulahlile umthetho kaNkulunkulu, sebekhonza ezinye izinto uNkulunkulu azenyanyayo. Niyakhumbula ukuthi ngesikhathi kuhamba uNkosi Solomoni sekubusa indodana yakhe, u-Israyeli wahlukana phakathi, kwaba khona abaJuda, kwaba khona aba-Israyeli. Aba-Israyeli bakhonza iy'thombe, bakhonza uNkulunkulu through Jeroboam owabenzela ithole legolide. Lezo zizwe kuzobe namhlanje kwathiwa 10 lost nations of Israel, azazi ukuthi ziphi, zahlakazeka, zakhonza ezinye izinto, zalahla umthetho kaNkulunkulu. Yebo, abaJuda babesabambelela emthethweni kaNkulunkulu, kodwa babehamba kube khona amakhosi abakhiphayo ekukhonzeni uNkulunkulu ngendlela yakhe. Kodwa ifocus kaNkulunkulu was more on uniting these two groups
ezase zehlukene ukuyibuyisa zonke zibuyele emthethweni kaNkulunkulu zizokhonza uNkulunkulu ngendlela ayiyalele ngazo. Umbuzo sekutheni-ke umile ukuthi uma ngabe kuwukuthi inkolo esasiyikholwa uShembe engakafiki i-right, is not questionable, kungani uNkulunkulu wakhipha uShembe ukuthi azofundisa abantu ukugcina umthetho kaNkulunkulu njengoba lokho ebhalile ethi mesabeni uJehova nigcina imiyalo yakhe enilobele yona ngenceku yakhe uMose? Kwakungani ukuthi uNkulunkulu enze lokho uma kuya ngokuthi lokho esasikwenza before kwaku-right? Sokhumbula ukuthi uShembe efika la emhlabeni ufice amadoda eganwe isithembu, abafundisi abanye abafundisi labe sebefikile abefundisi beyinkolo lezi zasentshonalanga, babashumayeza abantu bebafundisa ngoJesu. Baphenduka abanye abantu baphendukela enkolweni yobuKristu, balahla izinto zamasiko nani nani ababelokhuzile, ababe sebephendukele kukhona. Babakhumulisa idwaba, bakhumulisa amabheshu ngokuthi bathi uNkulunkulu uyayinyanya lezo zinto. Beguqulwa abezizwe, bebaguqulele enkolweni yabezizwe. Uthi uShembe, gcinani imiyalo kaNkulunkulu njengalokhu anilobela yona ngenceku yakhe uMose. Ngithi-ke mina uma ngabe kuwukuthi ukukholwa kwethu as Africans noma as abantu bakwaZulu okuyibona babethunyelwe kubona in particular, kwakuyinkolo e-right, sasikhona ngane isidingo sokuthi uNkulunkulu azakhiphe uShembe amlethe la kithina. Sizokhumbula ukuthi uShembe uthe mefika emhlabeni wafika wafundisa abantu indlela yokukhonza uNkulunkulu, ukuthi ey'ntweni ey'masiko abantu khona izinto uNkulunkulu angayithandi, khona izinto uNkulunkulu angayifuni, okufanele abantu bayiyeke ukuze bakhonze uNkulunkulu ngendlela efanele. Uma ngase ngilinganise nje, uShembe ufice abantu behlaba, befuyile behlaba, bebethi uma bekubulala inkomo bayigwazela embanjeni enhlizweni. Kuthatha isikhathi eside ukuthi inkomo ife. Wayesethi uShembe leyo nto leyo uNkulunkulu akathandi ukuthi isilwane uma sizobulawa sihlukunyezwe. Kufuneka basigwaze la esijungujungwini ukuze uma esigwaze lapho asibasabuzwa ubuhlungu, ngoba kuhlukana imizwa la uma unqamula i-spinal cord, imizwa eyengqondweni iyaphazamiseka ingabe sabikho. Lokhu uza isilwane leso, inkomo ife leyo. uShembe ufike la e-Afrika abantu bedla igazi ley'lwane, uthi uma ngabe kubulawa inkomo noma unqunywa imbuzi, khongozelwe igazi ukuze liyophekwa lidliwe. uShembe wafika wabafundisa yonke leyo nto, ukuthi uNkulunkulu akayithandi leyo nto, kodwa akabanqabelanga ukuthi abahlabe, kodwa akwanqaba ukuthi ekuhlabeni kwabo abangahlabeli abantu, abahlabele uma ngabe bezohlaba isilwane abasinikele kuNkulunkulu. Yingakho uma ngabe amaNazaretha ezohlaba isilwane ayasithandazela leso silwane, asibusise ngamanzi ngoba asinikela kuNkulunkulu. Okuwukuthi nabahlabayo kufanele uma behlaba bathandaze kuNkulunkulu about that silwane abasihlabayo, ukuthi basihlaba on behalf osibani bani, ukuze kube nje kube nje, hhayi ukuthi basihlabele usibani bani. Lokhu uShembe akunqaba.
ukuthi mawuhlaba ungahlabeli umuntu, hlabela uNkulunkulu egameni lomuntu ukuze lowo mnikelo wakho wemukeleke. Imfundiso ezayifundiswa uShembe lezo. uShembe wafika wafundisa ukuthi abantu abezwa abathandane ngothando lobuzalwane. Abantu bayeke ukulwa izimpi lezi ezazilwiwa. Ngamafuphi ngifuna ukuthi izinto ezazenziwa ezingamasiko axabana noNkulunkulu, lezo zinto uNkulunkulu uShembe wafika wazenqaba ukuthi ethi uNkulunkulu akazifuni, equote embhalweni. uShembe ufica abantu bebhula bethwasa beba izangoma. uShembe wafika wabafundisa ukuthi isangoma noNkulunkulu kakuhlangani. Kodwa uma ngabe umuntu egula noma enotho oluthile olumphetheyo, lowo muntu kumele ukuthandaza, abize nabazalwane bamthandazise, bamcelise kuNkulunkulu kube leyo nto leyo emphethe ihlukane naye. Kodwa namhlanje abantu abathi bayibiza ngamaNazaretha sebeguqula ubuNazaretha babusa kulezi zinto uNkulunkulu uShembe abakhipha kuzona, wathi uNkulunkulu akayifuni. Sebethatha isonto balisa emasikweni abantu la uShembe abakhipha kuwona ukuthi awuhambisani noNkulunkulu. Namhlanje bathi ibandla lesiZulu. uShembe weza kubantu abamaZulu ngoba naye wayengumZulu. Kodwa that does not mean ukuthi ibandla lesiZulu, ibandla likaNkulunkulu ngoba kufanele kuphilwe ngomthetho kaNkulunkulu. Uma kuthiwa into umuntu owumNazaretha akayenzi, umthetho kaNkulunkulu hhayi kaShembe okufanele umaintainwe ukuthi wonke umuntu owumNazaretha angayenzi. Bangaki namhlanje abantu abangamaNazaretha abafaka iMnazarethe bengaphoqiwe umsebenzi, bengaphoqiwe lutho, kodwa uthola ukuthi bashaya amakhanda ayizingunguluzi, ayizimbongculo amakhanda abo. Kodwa babesho bathi bangamaNazaretha, kodwa futhi akukho umuntu okhuzayo. Umuntu uma egcotshwa kuleli bandla, egcotshelwa isikhundla, usuke engakugcotshela ukuthi akhulekelwe noma leso sikhundla sakhe semzuzi sengento ezulu, kodwa usuke egcotshela ukuthi abe umholi, alide, abe yiso likaNkulunkulu kuleyo sekhethi noma kulelo thempeli aligcotshelwe. How do you usonta kanjani nabantu begagundi imbungculu ethempelini lakho? Ethempelini lakho uwumshumayeli, uwumvangeli, uwumfundisi, uwumkhokheli. Ukwenza kanjani lokho? Ngoba uyazi ukuthi uma ungumNazaretha uboshezelwe ukuthi awunakuligundi ikhanda lakho, awunawusigundi isilevu sakho. Kodwa abaningi abantu esibabonayo la ku-social media befake iMnazaretha kodwa begundile bengaphoqiwe ukuthi bagunde. Omunye wabo uhlabisa lo ohola inkatha, uphoqwe yini ukuthi agunde ngoba uthi ungumNazaretha. Ufaka umNazaretha okusho ukuthi ubhajadisiwe, ungumNazaretha, kodwa ikhanda lakho liphuculiwe. Nabanye baningi nje. Umbuzo sekuthenini yini kuseyikho yini lokhu uShembe akufundisayo? Yini kungakhuzi muntu? Yini amaNazaretha engakhuzi nje? Kungabikho umuntu okhuzayo ngalento ukuthi umNazaretha ayenziwa, iyawuphoxa umNazaretha. Njengamanje kuliwe impi yokuthi iy'ngane zamaNazaretha ay'ngagundi ey'koleni, kodwa khona iy'ngane ey'gunda willingly. Manje uma uthi wena ulwela ingane yakho ukuthi ingagundi bese kuthiwa nganansi enye igundile ingumNazaretha nayo, uphendula uthini lapho? Uphendula uthini? Umbuzo usekuthenini
kungabe kuseyikho yini lokhu uShembe athi amaNazaretha wafundisa khona? Uma ngabe singasenzi imfundiso kaShembe, senza imfundiso kabani? Asenzini imfundiso yalamadoda amathathu athi kuShembe uyothi uthi wena uthi abangagundi thina sithi abagunde. Akuyona yini lesikhona manje leyo mfundiso? Uma ngabe sebesigxeka abantu bomhlaba, begxeka amaNazaretha, how will you defend yourself? Ngoba ithini esidayisa ubuNazaretha? Kufana nayo lento yokuthi uShembe uNkulunkulu. Uma ngabe thina sisengamaNazaretha sodwa saphikisana ngaleyo nkulumo, abantu bomhlaba bathini? Ngeke nisakwazi ukukhonza uNkulunkulu uma singashongo ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngeke nikwenzeka lokho ukuthi sikhonze uNkulunkulu ngendlela uShembe asifundisa ngayo without saying uShembe uNkulunkulu. Lokhu ukuthi uShembe uNkulunkulu kuyasifaka enezulwini noma kuyasenza isibonane noShembe uma lokho kuyisizathu sokuthi uShembe athukwe. Uma kuyisizathu leso sokuthi uShembe athukwe, yini engasilahlekela uma singakushongo? Ngoba singayisho imisebenzi kaShembe ukuthi uShembe wenza ukuthi, wenza ukuthi, wenza ukuthi, wenza ukuthi. Kodwa yonke leyo nto ngeke ize imfake umuntu ezulwini. Umuntu ezulwini uyofaka ugcina umthetho kaNkulunkulu njengalokhu eyaliwe uMose. Yini thina njengamaNazaretha sidayise ngoShembe? Yini thina njengamaNazaretha senza ubuNazaretha benziwe ize ngenxa yebehavior yethu e-contrary, engahambisani ney'mfundiso zobuNazaretha? Kungani? UbuNazaretha ebuthukwa nje abuthukwa ngenxa yezitha zabo ubuNazaretha, kodwa izitha zabo yithini uqobo? Yini eyenza ukuthi kube yithini uqobo? Inzalo yalamadoda amathathu athi kuShembe, wena Shembe osuthi uyokhipha abantu elokhuzeni. That is, angithi siyazi ukuthi lento kuthiwa uSathane. USathane igama lobubi. USathane akabonwe. There is good and the bad. The good is for God and the bad, the name of the bad is uSathane. Konke okubi okwenzayo okungahambisani nobuNazaretha okwazi ukuthi wena uyisisebenzi sikaSathane. Uma ngabe ubuNazaretha buthi awugundi, wena ugunda ungaphoqwa nangomsebenzi, wena uyisisebenzi sikaSathane ngoba uphikisana noNkulunkulu, uphikisana noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthe uMnazaretha akagundi, wena uyagunda. Udayisa ngoNkulunkulu. Manje uNkulunkulu mangabe usuthi kubantu wena ungumNazaretha kodwa awunazo impawu zobuNazaretha, kufanele kuthiweni ngoba umuntu osibhenefithayo nosizakalayo lapho uSathane. Sibona abantu behushazela ngengubo ezimhlophe uShembe asipha zona wathi ingubo zokunqoba. Sibona abantu begida ngazo ingoma la komaskandi. Akukho umuntu okhuzayo. Laba bantu banabashumayeli emathempelini abo, banabavangeli emasekhetha abo, banabafundisi kumasekhetha abo. Kodwa akekho nje kobabiza abahlalise phansi ukuthi lokho enikwenzayo akikho ubuNazaretha, akufuneki ubuNazarethini. There is no condemnation. Kungabe uShembe siyamvikela yini ngosho njalo? Ngabe lezi imfundisa sifundisa zona bathini, zithini nje izitha zakhe lezi ezazithi akahlukane nalo buNazaretha? Izitha zakhe zithini njengamanje? Ngoba ziyasho manje la ikhona zithi nakho-ke sasikusho ukuthi lento oyifundisayo umsangano vele kanjani kanjani kanjani. Namhlanje ibandla li-infiltrate izangoma, imimoya yamadimoni igcwele ibandla because thina sithi ibandla lesintu. Kufanele uma sihlaba sigawa utshwala. Sengike ngaba komunye umuzi, komunye umcimbi, komunye umuzi. Kwenza umthandazo kaVukanathi endlini enokhamba lotshwala emsamo. How do you justify leyo nto kubantu mawuthi umuntu omNazaretha utshwala kabugayi? How do you do? Uma nga umuntu omNazaretha ezokwenza leyo nto, kukhona umvangeli la ezokwenza uVukanathi, kodwa emsamo wendla kenza uya noVukanathi kunokhamba lotshwala liyaphihlika umamsamo.
How do you justify that? Uthini kubantu owena othi umNazaretha akakwenzi lokho? Ukukholwa kobuNazarethe awumodify ngendlela wena othanda ngayo, because ukukholwa komthetho. You don't modify it. Awubenzi wena bufithe indlela othanda ngayo wena, ngoba into uthi uShembe egcinana imiyalo kaNkulunkulu njengalokho anilobela ngayo uMose. Hayi ngisho yakhe imiyalo, akanayo imiyalo uShembe, akanayo imiyalo kaNkulunkulu, ngoba yonke into ayenza uShembe umaintaina ukuthi there must be holiness because God is holy. Kodwa manje uma ngabe thina njengabantu esithi ngamaNazaretha singaphoqiwe, ngoba akukho umuntu ophoqiwe ukuthi abe umNazaretha, akuphoqwe umuntu. It's your choice. Uyazikhethela wena ukuthi mina-ke ngifuna ukuba umNazaretha. Uma ususomNazaretheni sufuna manje imithetho yobuNazaretha ime ngendlela ethandwa uwe, ayikwazi ukwenzeka leyo nto, ayikwazi ukwenzeka leyo nto. So manje uyuzizwe nje uma ngabe uphakathi kwabantu abathi bangamaNazaretha benze nje, uzizwe wena ubona ukuthi manje I'm lost, I'm totally lost, ngoba ngazi ukuthi lento esiyenzeka njengamanje yenzeka kanjani, ngoba umthetho is not optional. Angazi mina ukuthi amaNazaretha namhlanje inhloso yawo yini, noma inhloso yawo vele yikho ukuthi adumaze uShembe, adumaze uShembe ukuthi uShembe imfundiso ayifundisayo ziyabheda. Le nto ayethi abantu abangayenzi iwumbhedo. I don't know. Manje into ephambili nje manje ebuNazaretheni sekufuqwa imali. uShembe ushilo wathi ngamaSabatha akudayiswa, futhi akudayiswa emzini kaNkulunkulu. Noma ngabe iSabatha noma ngiba yini, akuhwetshwa emzini kaNkulunkulu. Kodwa abantu banamhlanje sekuyona into ephambili. Yona into ephambili ukuhweba nalo nto yemali-ke uvanzi. Ibandla seliphenduke laba i-commercial thing, ingakho kunobuhlakahlaka onje, ngoba nalabo kuthiwa fanele bahole ibandla abasabuki ibandla njengento efanele ithatha abantu basezulwini, kodwa sebebuka ibandla njengendlela yokuzinothisa. Uma umNazaretha wangempela ofundisiwe uShembe, how do you justify ukulandela ubuholi obungazange bubekwe uShembe osesihlalweni njengalokhu kubekiwe? How do you justify that? Isihlalo noma uhola ngithe uShembe akazange ayikhethele ukuthi eze zoba umholi webandla lamaNazaretha, wakhethwa uNkulunkulu kabuhlungu. Wangamtshela futhi ukuthi umlethele inzuzo la, washiya inzuzo ayizuze lokhu nesebenza enemfuyo yenani, wasuka weza la. Kodwa namhlanje whoever othi nje ufuna ukuba umholi akabuki indaba yokuthatha abantu abase ezulwini, kodwa ubuka indlela ukuthi yena uzonotha kanjani yena nomndeni wakhe, okungeyiyona into uShembe ayizela. Kodwa thina abantu asibuki lokho ukuthi lo muntu uyasisiza ezulwini la sifuna ukuya khona, asikubuki lokho, sibuka nje ukuthi thina siyamthanda, okungeyinto engenisa umuntu ezulwini. Akukho umuntu ongena ezulwini ngokuthanda umholi wakhe. Uma ngabe uthanda umholi kodwa indlela ayihambayo ingayi ezulwini, then what do you benefit? Ngoba inhloso yethu ukuthi uma sifa la singayi ekulahlweni, kodwa siye ekuphileni kwaphakade. Kushonephi lokho kumaNazaretha? Kushonephi ukuthanda inkolo yobuNazaretha? Kushonephi ukuthanda uNkulunkulu esikhule sikubona? Thina sikhule sibona amaNazaretha athobeke kakhulu, loyal to God, loyal to uShembe. But today sinabantu loyal to their benefits. Mina-ke really angibasoli njengamanje laba bantu abangawo amaNazaretha abathukayo, abantu abasithukayo because we are misrepresenting uShembe. It is us who are misrepresenting uShembe.
ubona abantu bephenduka babangaka nje, akusizi ukuthi sibe baningi sibe inkunkuma, kodwa leyo nkunkuma ixosha uNkulunkulu phakathi kwethu. Uthole ukuthi abantu bayaphenduka baba amaNazaretha, but for the wrong reasons. Baphenduka for the wrong reasons. Abaphendukeli ukuthi bafuna ukuthi balungise indaba yawo ezulwini. Bakhulumela indaba yokuthi nje bona imsamo yabo. Kanti imsamo ayingenise ezulwini, into engenisa ezulwini ukugcina imiyalo kaNkulunkulu njengalokho eyiyalile. Namhlanje khona amaNazaretha aphuza utshwala, ngisho abesifazane baphuza utshwala amasavana, khona engambona literally ufaka inhloko ekhanda uze wayithungela kodwa uphuza utshwala. How do you justify that? Uthini lo muntu? Uthi umuntu onjani lo? UbuNazaretha obunjani lobo? Bomuntu ophuza utshwala ebengumNazaretha. Uyazi kunomama owakwathi kumina wayefisa uba umNazaretha, kodwa waxakwa ukuthi manje ngeke akwazi ukuhlukana notshwala besiZulu, because utshwala besiZulu yena shuthi ubuthatha ukuthi uphuzela her ancestors. Lo mama ngambusisa mina ngathi mama wenza kahle, ngoba kubi ukuthi ungene entweni leyo nto ubusuyayiphoxa, ngoba usenaso isono kuphela nje sokuthi uyaphuza, kodwa uzoba nesono sokuthi udumaza umsebenzi kaNkulunkulu. Namhlanje amaNazaretha ayaphuza, phuza utshwala, khona ngisho abhemayo, khona ngisho izinkabi abulala abantu, khona ngisho atshontshe iy'nkomo zabantu. UbuNazaretha obunjani lobo? uShembe uphi lapho? Uphi lapho uShembe? Namhlanje kunamaNazaretha enqwaba ezitabane. Awazi ukuthi lobu tabane kungani bengabenzi le emhlabeni, kodwa ufuna umuntu ukungena nabo la azophendula abantu abakhona la ngaphakathi esontweni abenze babe zitabane. Yini le? Ungamthula umuntu unjani? Ngani lo muntu isisebenzi sikaSathane othunyiwe lawa amadoda amathathu ukuthi akazohlakaza ubuNazaretha from within. Ngazohlakaza from within ukuze umsebenzi kaShembe uthukwe, ukuze umsebenzi kaShembe uhlambalazeke. Uphi lapho uShembe? Uphi lapho ubuNazaretha? Buphi lapho ubungcwele? Lobu okuyibona obuyi-cornerstone yobuNazaretha. UbuNazaretha i-cornerstone yabo ubungcwele, to separate yourself for God, uzehlukanisela uNkulunkulu. Ingakho kuthiwa ngiyawuhlala endlini kaJehova uzobe sephelele nezinsuku zami, because ngifuna ukuba ngcwele. MaNazaretha bengizothi mina awungenzi isono, ngoba kuyisono ukuthi uthi ungumNazaretha kodwa futhi awuyigcini imithetho yobuNazaretha. Isono leso senzayo, uphile esonweni, uphile esonweni. Okusho ukuthi ngamafuphi lokhu ukuthi ukona ukwephula umthetho kaNkulunkulu, wena awukusho njalo. Angazi isililo nje engisikhalayo, engazi ngisikhala kubani, ngiyozwa ubani, kodwa ngiyakhala ngithi mina uShembe into ayiphumele entabazwe ezweni lakubo, eshiya umndeni wakhe ezohlupheka la eNatali, eqoqa isizwe. USathane ufikile wasedlavaza, wasizuza. Bengithi mina ake kuphume laba bathi thina singamaNazaretha sizoba oMeshaki, sizoba oShadrach no-Abednego, ababufele ubuNazaretha, silifele lelizwe ukuthi into ongiyo akiyo, ngisho ngabe ihlotshiswe kanjani. Ngisho ngabe ihlotshiswe kanjani, ikhulunywa ubani, uma into ingeyiyo akiyo. UbuNazaretha akikho kwegugu. Ingakho ethi uShembe ethi lobuNazaretha buyidwala elibushelezi liyabehlula abaningi. Kodwa namhlanje sengathi ngiyidwala elimahadlahadla, liyabamema abaningi noma liyabazuza abaningi. Kunini la wawuthi khona umuntu methi ukhetha inkosi, ethi ukhetha inkosi yasePhakameni, umdabukele ukuthi awu Nkosi yami, ngiyakuzwela mntana womuntu, ngoba uze entweni elukhuni, uze entweni ezondwayo umphakathi, uze uzoba intandane.
ngoba imithetho yakhona ilikhuni. Khona ukuthi uthi ukhetha inkosi kanti uyifaka esogweni ngenxa yokuthi umthetho yobuNazaretha ilikhuni uma ungasezokuyigcina. Uhlulwa basic rule, basic commandment yobuNazaretha ukuthi awugundi. Basic commandment. Kuyothi kufika kulawa amanye ama-commandments yobunjalo usahlulwa nje eyokuthi isihluthu sey'nwele zakho nentshebe yakho iwuphawu lobuNazaretha. Angiphathi kwabesifazane bona bahlale bembozileke banaleyo advantage kodwa nabo bayagunda abantu besifazane. UbuNazaretha ungathi abamadoda, bakhelwe nje amadoda kuphela. Bantwana benkosi angazi njengoba ngisho ukuthi ngiyakhala nje angazi ukuthi ngikhala kubani. Kodwa khona uShembe asimmele, uShembe siyabukisa ngaye. Laba bantu abamthukayo left, right and center abathukeni, igazi lakhe lisezandleni zethu. Lisezandleni zomuntu oyibiza ngomNazaretha. Ungcono umuntu ongazange akhethe inkosi yasePhalameni oyimele lapha kude. Akho sono noma ngabe uyidlela isono la ekhona kodwa akanaso isono sokuthi wenze umsebenzi kaNkulunkulu waba yize. Uhlambalaza umsebenzi kaNkulunkulu. Kulungile maNazaretha ngithi ozwayo uyozwa, ongezwa angezwa, kodwa lokhu okwenziwayo ilo nalowo oyibiza ngomNazaretha uyokufica ngaphesheya komfula waseHozi. Inkosi ibuseni ekuzwile.